sithini YouTube channel iyalokha ngilethela zonke izindaba njengoba. Hayi washaya mfuka ntombela. Uyayizwela ke mbukeli ke lapha ekhaya. Sihleli la e-studio iDMT kaMkhize. Kulolu hlelo lweDassenhoek What 14 Galaxy TV sihleli nomahlobo umfuka ntombela. I-leader ye-ANC nophinda abo spokesperson ku-ANC la KwaZulu Natal. Namhlanje sithe simbize ngokwe-ward njalo sithole nomlando ukuthi masikhuluma ngomahlobo sikhuluma ngobani. Ngoba mhlambe kwesinye isikhathi babamahlobo abantu abaningi mabekubona lapha kuma TV baye bathi hawu ubabamahlobo siyezwe nje kuthiwa ubabamahlobo kodwa asimazi uhlalaphi ikakhulukazi le generation ekhulayo omunye emetshela omunye ukuthi wala iDassenhoek omunye aphike. Namhlanje ke sithe simlandeke ukuze namhlanje abantu abaningi bazibonele bona ukuthi uma kukhulunywa ngeleadership ka-ANC mhlambe kwenzeka ubona mhlambe abahola sebephezulu lapha ya basuka khona la ewadini. Esithemba ukuthi ke mawungena ke kuleli page uzokwazi ukuthi ukhophe upaste then uphinde futhi udlulisele nakwabanye njalo bakwazi ukuthola information nokusizakala. Sisaqhubeka la babu mahlobo. Kunento ebengifisa futhi ukuthi ngiyibuze la kuwe as leadership ukuthi mhlambe kulento le yokukhethwa kobuholi mhlambe njoba siya kuma ward councillor siye sibe nalento yonga understand ukuthi mhlambe mawumuholi olid umphakathi endaweni for lezi zinto zokukhethwa ikuphi kufanele kwenzeke and mhlambe mase kwenzekile wena as umholi ikuphi okulindelwa abantu ukuthi kwenzeke emveni kokuba bekuphakamisile. Mhlambe khona yini ongakwazi ukusiluleka kona ngalento njengoba sibhekene nalento yama ward councillor ngoba siya kulento manje yama ward councillor engicabanga ukuthi iqake not ward 14 kuphela mhlambe iqake indawo eziningi sokuthi mhlambe abantu ma kufanele kuthiwa kuzokhethwa kube khona ungavumelani mhlambe kuphi ongasiluleka kona mhlambe as ward 14 ngalokho. Yabona i-ANC ithatha isinqumo kulonyaka sokuthi asulishintshe uhlelo esikhetha ngalama councillor. Wasifundile from i-experience ka-2016 i-experience ka-2012. That's why ithe ANC manje isigaba sokhetha ikhansela cishe amigaba cishe eyintathu if not igaba eziwu4. Yes. Isigaba sokuqala soba ukuthi amalungu e-ANC emhlanganweni amalungu e-ANC ovuleleke kona wonke amalungu e-ANC ukuthi aweza uzophakamisa ukungena namagama abantu abane ababona bangamela ukhetho endaweni abakuyona babavotele bavumelana ngabo babe u4. Yes. Uma besuka lapho kuzomela leyo ANC ibizo umhlangano womphakathi. Umhlangano womphakathi ke ubiza kabili. Ayizobabizela bonke la ebheke kuhle hall noma uhamba icembe ngecembe ngokuhlukana kwazo. Yes. Kulo mhlangano womphakathi uyacacisa umhlangano obizwe i-ANC. Kuze kungadideki umuntu wenkatha noma we-ATM azoba ingxenye yayo. Yes. Umhlangano we-ANC izothula namba abantu abawu4 ebaphakamisile onke bangamela ukhetho. Bese ezumphakathi ninikwe ithuba lokubabuza imibuzo. Kungagcini kwamalungu e-ANC nje kuphela awu310 afuna ukukhethela abantu beward aba more than 10,000 into ngabamele ukuvimbela into ama-independent. Uthi umphakathi musibabuzela into imibuzo abangabe bafuna abantu umphakathi unelunga lokuthi ayazi siyezwa i-ANC inhlangano esithandayo niphakamiseni nonhlakanipho naphakamisa umbongeni naphakamisa uthuthuka but thina ayicha sifuna uKK. Umphakathi usho yala ukwazi ukuvimba. Kumele unike ilungelo umvotela uKK umvotela so usunabantu abawu5. Yes. Sigaba sesingakho sesibili leso. Yes.
then isigaba sesithathu ilapho usuke umhlangano usuyabuyela ke emphakathini futhi sebeyovotela ke kulabantu abo5 umphakathi ohlala endaweni uvota nge-secret ballot futhi fanele uprepare ama-secret ballot kuthene either uzobhala amagama abantu noma uzonika umuntu iphepha abhala igama lokuthi amfunayo aliphonse so umzugaba sesithathu akusekuba yilo mhlangano obizela abantu khona ukuthi nje ngosuku oluthile ngesonto kusukela ngo9 ekseni zonke izikhungo zokuvota endaweni obezivuliwe uzivalo ngo5 ntambama ufika ubhalisa igama lomuntu omfuna ukumvotela uphonse eboxini uhambe goduke ekhaya uqhubeka nomsebenzi wakho kusala iBEC nalama comrade aphakanyisiwe ngoba phela wona azobethumela abantu abazobe bamele ukubheka ukuthi lolu hlelo luhamba kahle yini ukuthi babhekele lo hlelo lokuvota uthi ke uma uphuma umphumela lapho umuntu okhethwe lapho ke yena ke ikhansela elimele iANC lokho sizama ukuvimba ukuthi lento ukuthi kwezinye indawo kuba nemembership yeANC ebo 120 iquorum ka 120 u60 61 so kuhlangana abantu abawu61 bakhethela abantu aba more than 10,000 icandidate umuntu okumele abeyikhansela and uyazi ukuthi once wawina leya process yeANC so winning automatically usuwinile so ke ukuzama ukuvimba lokho ke that's why the ANC ends that whole process but once waqeda leyo process une process ye committee le region nele province elihlangana lihlaziye libukela amagama elikhuluma ngawo nokuthi akulungele yini ukumela iANC so akugcini nje ukuthi nenze la kwaphela kanjalo ngoba inkinga esibe nayo uzoba nomkhandlo njengomasipala waseThekwini ukhethe uNhlakanipho khona ukhethe uThuthuka khona niyobafaka baba makhansela nithuke seba makhansela phakathi de uNhlakanipho noThuthuka abanayo ngisho uMatiko legend umkhandlo waseThekwini uwodwa usingatha almost more than 52 billion abantu imali yes allocation so lonto isho ukuthi abantu abadeploy ukurana umkhandlo okumele ubafake babe omeya babe ku exco kufanele babe ne technical know-how yezinye izinto efana nalezi abantu abafundile bakwazi nokuhlanganisa izibalo ezithile so iyona yonke into iANC ibhekelela ukuthi okay ke kubona bonke lento emalethile ke sizoba nabo inabantu uma kuthiwa siyawina ungaba yimeya la ungaba yiexco la ngoba uma uyi-exco member ngilinganisa nje yaka water and infrastructure konke kuzomela uyiqonde zomnjiniyela so ke awuzohlala nje uthi awuhlala wena kufika ama-official nemiqengu yencwadi agree yilento i-opposition ebisishaya ngayo buba nomkhandla eThekwini ube namakhansela eANC more than 200 ube ne-DA ewu9 uye emkhandlweni kunama-document abathunyelelwa amakhansela eANC uyafika emkhandleni ngosuku lomkhandla amakhansela eANC maye waqaqa lama-document ngokuqala komhlangano ikhansela le-DA lithi lifika nale document engaka ino pink ino white ino red ino bani ngoba selifundile labheka zonke lento lezi ezibheke eceleni lithi mali challenge ngama facts ongawafundanga wena because when uthola ikhanda lokuthi siyi majority lihlule ngepolitiki yokukhuluma amaqiniso that's why imkhandla yethu eminingi iwiswe yiloko ukuthi amakhansela esiwabekile kuyona awaqondi umsebenzi awubekelwe azi ukuthi amakhansela wona akumele abheke into zamathenda abheke into eziza ngasemakhaya awo as a consequence unemkhandla yabona kade siku-PEC ye-ANC sikhuluma ukuthi yazi inkinga enkulu right now KwaZulu Natal nomasipala abangaphansi kwe-administration abathathwe over i-province
abangaphezulu kwa10 or 12 hey and kulabo masipala cishe babili kuphela benkatha bonke abanye abe-ANC. So uma uya okhethweni lokhetho umasipala unomasipala abaningi abangaphansi kwakho yi-ANC yabantu administration kusho ukuthini emphakathini kusho ukuthi uhlulekile ukuphatha. hey madoda unomsunduzo inhloko dolopha ye province under administration unolanga libalele escort unothukela under administration bese bona masipala omncane enkatha wasonquthu under administration. So leyo nto ikutshela ukuthi abantu obafakile ekholeni imkhandlo they were not deserving ukuba lapha abaqualify. Into ke ANC ezama ukuyilungisa ke this time around ngale process eyenzayo ukuthi noma ikhona intando yeningi but ake sizama ukuthi the best amongst us the best amongst us asiniki ithuba lokuleda imkhandlo lethu. Yikho namanje sayikhulumisa lento sagcina sijike endleleni kodwa no asivuma ukuthi manje ongenani ke okungenani manje ukuzumela ubukhansela kwi-ANC iba noma nawe kumatikuletsheni ngoba phela kunamabhuku lapha kumele wafundile waqonda. Yes. Sathi asivuma ukuthi kuzube ku-exco ube umeya iba nokungenhla kwa-matric whether i-diploma whether u-NQF noma yini o-degree or yini because into oyoyisingatha ifuna ube nolwazi beyond lokuthi uthi mina ngazi abalazi yabo. So iyona inselele enkulu obhekene nayo. That's why even auditor general uma ekhuluma ngomasipala uveza lelo hlazo nokubuleka kwezinqa zokuthi omasipala be-ANC iningi labo baphethwa abantu abangafanele ukubaphatha yikho bebana lezi inkinga abanazo. Yona nto ke inhlangano ezama ukuyilungisa. I-appeal esinokuyenza kuma community local ukuthi asenzeni ama processes e-ANC ngobuqiniso asingawenzi ngobugebengu. I-process isho ngoba i-process e-ANC isho kanjena asingayawajobi because umani wajomba nenza amaqabana amanye afaka izikhalazo ama-dispute yamanje ufanele nithi niqede uqala niphansi yonke lento eningi because kukhona into emani kwenza nangakwenza correct nangakwenza right. Nixaka i-ANC kakhulukazi because i-ANC is the only organization eyenza le process. Amanye ama-organization ayakhomba i-DA uya-apply umfumba yekhansela. Yes. Awuyimphathi uya-applya ufake like i-CV yakho kuhlala ikomiti lik-interviewe uphasa umuphasa bese beyadecide about okay wena ke uhlalaphi uhlala eDassenhoek okay asinayo umuntu eDassenhoek but okay wena uhlala eDassenhoek but sinayo umuntu eDassenhoek wenza kostenda kanti ngezi. That's why in other parties unokustenda ewadini ongahlali kuyona kufaka ama-CV but ngeke ukwenze lokho kwi-ANC because i-process ye-ANC is community driven. So umphakathi uzodecide ngomuntu abamaziyo abahlala. That's why i-ANC even umuso khethi waba yikhansela le-ANC awukwazi ukusuka endaweni ohlala kuyona. Fanele uhlale endaweni ngoba besibuka le inkinga nalo. Uyabona ubone imgilingwane obungazi yabona amakhansela e-ANC abengahlala endaweni amanye egadwa ukudlula uxa ukwenza bese ebuso okay uma uyikhansela le-ANC ugadwa emphakathini ohlala kuona kusho ukuthini lokho nge-ANC was lokho kusho into eyodwa kusho ukuthi either umphakathi awusena confidence kuwe or wena uqobo lakho awusayithembi emphakathini ohlala kuona so usaqhubeka kanjani nje useva ke lowo mphakathi. Those are the issues i-ANC ebheka this time around izama ukuthi ake siyilungiseni because i-ANC ukhuluma iqiniso kusukela ngo-2012 khetho local government
ehlile amavoti asaboti i-ANC eThekwini. Ngo-2014 ehlile amavoti asaboti i-ANC. Ngo-2019 ehle kakhulu. 2016 yayizwa la amavoti e-ANC ehle kakhulu. Ngo-2019 ehle kakhulu. That's why sisuke from ama-city awu-52 manje eParliament esu-42. 42 Yeah, silahlekelwa ama-seat about 10 ezi-ANC. That means ukuthi unabantu aba-almost cishe 1 million abangayivotela nge-ANC. And umuhlaziya labantu abangayivotela nge-ANC abavotela ngamanye amaqembu bahlale emakhaya bediniwe. Ku-local government-ke akuzokwenzeka njalo kwezinye ikhathi. Umgenza ngahle ama-process akho uzoba nabantu abazoba ama-independent like ukwenzakala kule ward ngo-2016. Uthi ama-comrade athi nocapha i-process banga nobulungiswa aphuma eceleni. Uma ubheka uhlanganisa amavoti abantu abebevotela amakhoti awu-2 ama-independent. If wawune-comrade eli-1 lali-independent eDassenhoek lalo wena lihluli i-ANC. Uhlanganisa izibalo zawo mbala ngifuna ukubala ngamagama. But uhlanganisa amavoti abo babili ama-comrade ayestendeli ubala lilodwa ayedlula ikhansela le-ANC. Lokho kutshela into yokuthi umphakathi busulahlile ithemba kuma-processes ze-ANC. Yinto ke sizama ukuyilungisa ke this time around asizameni by all means possible ukuthi asiphinde singene ogibeni olufana nalo. Yes.